Okay. And 1, 2. Tunga wehembe. Ya, sipholele funa namhlanje la sihlele esofeni omnyama siyayiqhuba. Ntunga khona into esike sayikhuluma kamuva ngicabanga ukuthi namhlanje ngifuna ukuthi kuyithinta emnandi kakhulu. Ngifuna ukungizwisa indaba nayi indaba ebalekile lana ngifuna ukuthi uyithinte namhlanje. Uma ngabe nami ngiyazazi ukuthi angikathathi yabo. Kodwa sengenzela ukuthi nekusasa mhlambe yabo uma kwenzeka ngithathe. Nakho ngithola ingane ngaphandle ngifisa ukuzwa ukuthi uma ngabe ubheka nje ngeso lakho ngoba phela wonke umuntu unombono wakhe njengomuntu osemdala nawe usibhekibhekisa njengabantu abasebancane. Uma ngabe ubheka yini eyenza umuntu uma bengabe sebeganene sebendawonye phela mhlambe ngithola ingane ngingakathandani nawe uma ngabe sesithandana mase ngifika nawe le ngane uma ubheka indaba enza ngingayithandi leyo ngane nomunye engayithandi ingane nami ngifike nayo ngaphandle ngoba sikhona leso sixaxa ngesiqamba mama. Oh sebeganene. Yeah. Iyaganana indoda. Esefikile kwazomgana ufika nengane. Ngiyasho vele ulimo olukhulunywa lusebeganene kodwa indoda ayigani khona eseganiwe khona oganayo noganwayo kodwa ke angikuvumele ngoba ya ke hayi ke fire lapha le nto lena ikanje. Yeah. Usho ukuthi manje nakho besengimtholile unengane kodwa manje ingane yakhe ngisayithandi noma naye akayithandi yami ingane. Yeah. Nala kuyafana. Kuba khona umuntu owenziwe isilima. Abantu bayathandana umunye unengane omunye akanayo noma banengane bobabili. Noma khona oyedwa imvamisa kuba oyedwa onengane omunye akanayo. Asiqale ngalokuthi oyedwa unengane omunye akanayo. Hawu ngiyamshela Nkosi yami ngiyakuthanda yaxoliswa. Ngiyamthanda bona masathandana. Awuyavuma naye. Ngoba ngithi wenziwani ilima. Makusathandana uthi ingane yakhe le uthi hawu nawe ngiyayithanda. Uzukhiphe uthi noma udiza ukhiphe nemali no 20 rand eceleni. Hayi kanana lo. Fathi nembali zika Christmas. Siyibiza ngoboy noma ngogela. Yeah. Ogera phela nogeli naye. Phela ngiyasisela nami. Yebo uzothenga nezinto mhlawumbe uthenga izinto zesikaftini. Umphathisa onika hawu phela ukuphathe nengane. Ufike nje ngizoyibona. Ibona ingane yabantu ukuthi hey ngaze ngalithola igolide. Ngaze ngalithola igolide lomfana lingaseko. Kanti uyakulutha lo swayi. Uyakulutha. Ya. Uyafuna ukuthi usondele. Manje isondele ingane yabantu. Kuyenzeka nawe abesifazane futhi ngokunjalo. Ingane zakho ezithambe ezithi ake sihambe siye edrobheni eyothengela ngisho impahla ngemali. Yeah, zika Christmas yabona. Ezothengwa uye bakuthanda kabi lokho abesifazane kanti shayela isipikini. Hayi nawe uye ekhaya nawe ufika ucela inkomo kubaba wakho. Hayi baba hayi baba sengimtholile. Noma naye makuuyo oluthwayo naye mawuthi ngicela ukuzovela ekhaya noma ekukhothazele cha awuzovela ekhaya ngoba wazi la suka konke kushisa kanjani. Kanti wena kade umlutha. Ingane le awuyifuni. Yeah. Othandweni ke kuhamba kanje kufanele kunamanga kuneqiniso. Hayi njalo ngempela khona. Uma ngabe ingane yalomuntu othandana naye awuyifuni. Angithi yena uyamthanda. Hayi yena ngiyamthanda kodwa ingane. Zenzise. Yenze ngathi uyayithanda zimisele mawungayithanda ukuthi njengoba ngimthanda nje lo ntombazane nengane noma njengoba ngimthanda lo mfana lo kusho ukuthi amahlala khona amaphilisi ami njengoba sikhuluma izotha amaphilisi ami enhliziyo engiyofa nawo noma inalithi engihleli phezulu kwayo esitulweni gcwele abantu ngifike ngahlala phezulu kwenalithi kusho ukuthi iyongigwaza ngiyoze ngife mangaba uyithandi lengane ngoba angithi uyamthanda umnikazi wengane into ekhona iba kanje wena umuntu othandana naye akakwazi ukukhetha ingane yakhe mayiseze wayizala phakathi kwakho naye kodwa wena uyakhetha. Ngazi noma ngizwa kahle na ake ngiphinde ake uphinda kwasho umuntu emotivate wathi hathi ngeke esigaya hayi cha ungizwa kodwa bekhuluma nawe ake ngiphindele lokho nizoyizwa kahle. Umuntu mawuthandana naye usukumthanda kodwa umuntu othandana naye uyakwazi ukumkhetha noma nawe uyakwazi ukukhetha kodwa akakwazi ukukhetha amalungu omndeni. Hayi khona awakhe uyasengiyakuzwa ke ingane iyilungu lomndeni
ingane iwuye yeah kusho ukuthi mina ngoba ngizela ubhutiza nje Hey. ubhutiza uhomunye umnikeni yeah khona umnikeni number 1 umnikeni wesibili ubhutiza. ubhutiza yeah sengithola intombi ke isifuna ngikhethe phakathi kwayo nobhutiza ngikhetha kanjani phakathi kwami negazi lami kusho ukuthi mawufuna ukungikhethisa hamba kimi wenza ukuthi impilo ibe likhuni ngoba uhamba kimi ngoba wena ngiyakwazi ukukhetha kodwa la angikwazi ukumkhetha angikwazi ukumkhetha fine into elula mawubona ukuthi ingane yomuntu othandana nayo sekukhona ukuthi xifi awusayithandi vele ungazenzi sikusuke eqaleni vele umale ngoba ingane ayingaqala ingane ayishonga ukuthi ngifuna ukuzalwa ayishonga futhi ingane ayithumanga futhi ukuthi ozoshela umama noma ayithumanga ukuthi ubaba ngoba kushela nje cha mqome ingane le kodwa wena usufika la ekhaya kithi eMantungweni ingane yami yayivela ikhona engayizala le awusayifuni yeah vele ungane okunokuthi wala ingane yami into ebabuhlungu kila uyamthanda Nkosi yami unomthandazo Nkosi yami uyamthanda kodwa ingane yakhe awuyifuni ugcine ngoba awuyifuni lengane ugcine usulahlekelwa unomthandazo noma ingane igcina ihamba iyohlala emgwaqeni noma ingane iphathwe istress ingabisabona neemoto emgwaqeni ithi eqa umgwaqo shayiswe izimoto ife icala likabani ayi ngiyakuzwa wakusho ukuthi uthi wena okungcono umuntu mawukuthi uyahluleka ngcono vele umshiye ngoba ingane akayikhethi mshiye nje kusekahle ungaze uzenzise kanti uzokwehluleka ukuzenzisa ukuya phansi mina khona into elana khona omunye umntwana wami ngoba besingavumelana naye ngimusho seGoli Springs okay ya wakhuliswa indoda kama wakhe yamkhulisa uthi yena masikhuluma khona welila ngwemthengele ushuthi wayehamba ngeVolvo yena iVolvo S40 ngiyakhumbula ishisa iVolvo S40 isashisa impela yeah phela lesikhathi ehamba ngeVolvo S40 into akayenza wavele yena wayothengela iPolo yeah wathatha le Volvo S40 wayinika ubaba wakhe lo baba kamkhulisile kodwa yena wayezala omunye ubaba wathatha iVolvo S40 wayinika lo baba wabathengela indlu enkulu esilungwini bahlalela bobabili ubaba wakhe noma wakhe nengane zakwabo ke ezalwa yilo baba abanye vele sebebadala nabo abafana abamelamayo nabo sebenemizi yabo baganiwe wathi lo baba wenza into engangingayicabangi wangikhulisa ngimncane kuze kube manje ubaba abantu babembuza ukuthi obani izingane zakho yimi ngimdala kamthola sengikhona ngima qala ngami ethi usibani bese shwelekile leyo manje into engiyishoyo mina ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi le ngane yalomuntu othandana naye ongayifuni mhlambi yona eyoba umuntu kusasa ukunalezi izingane zakho okay mhlambe ngasazi ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani mhlambe kungenzeka wethuke usubusiseka kwengezeka neminyaka yakho yokuphila yeah ngoba wathatha ingane yembangi yakho wayikhuli phela ingane imbangi yakho uyise walengane ngoba imbangi ngoba uzokuthiwa imbangi ukuthi niyabanga manje wena wathatha ingane yembangi kusho ukuthi wathatha isitha sakho wasikhulisa kaze sabanye ngenzeka uthole mhlambe nezingane zakho sezibusiseka ziba abantu ngenxa yokuthi wena wathatha ingane yembangi wayikhulisa ngoba ungayifuni nje ngiye ngakho ngithi mina kufana nendoda enesithembu uma uthola ingane yomuntu uma uthole umuntu onengane wathandana naye naze wazogana noma waze wamgana ufana nomuntu onesithembu esithenjini kufanele ube namanga noma ungasamthanda unkosikazi omdala ngoba imvamisa ugcine engathandi kodwa wenze ngathi usamthanda hayi ungabi neqiniso ngoba mangabe uganiwe isithembu uneqiniso khona la kufanele ube neqiniso khona la kufanele ube namanga khona nengane ke lena ke qamba manga wenze ngathi uyayithanda uziyofa mangabe ukuthi mawuyibona ukuthi xifi hlala uyabona uhlale phekwenalithi uthi uhline wenze ngathi kumnandi phezulu inalithi sikugwaza ukuthi le ngane yalomuntu lo nombiza ngentsha uthi ingane yentsha le kodwa ke size sifike lapho sikhula konke ebiyenzeka uyayazi ngoba umuntu ngumdala lento yokuthi mangabe umuntu ehambe uyogana yabona mhlambe manje uzogana ekhaya uxoliswa uzogana ekhaya kuthi ingane ayisale ekhaya kube yomalume
uma ubheka leyo nto isekahle noma umuntu akahambe nengane yakhe omalume nawo phela mhlambe abana ndaba noma malumengazi nabo mhlambe abasena ndaba uma ubheka leyo nto isekahle ngifuna ukukhuluma isingisi manje isingisi siyangiphelela bathi kuyadefenda kuncika ekutheni ngikhuluma into engiyazi kuncika ekutheni ngoba ngizothi kuyadefenda kanti mhlawumbe akudefend kuyadependa independent kwencika ekutheni isimo sinjani oh ya uqinisile futhi yazi nalapha kodwa mina ngiyakukhuthaza lento ekade ngisho eqaleni ukuthi zenzise umuntu engagcina eshiya ingane yakhe kubo ngokuthi ngoba wena uyayenyanya umuntu akashiya ingane yakhe kubo ngoba kube isinqumo nje sakhe sokuthi hayi noma isinqumo somndeni wakubo ukuthi hayi ingane ayisale ngapha mhlambe kuyabonakala ukuthi ngahlala kahle kodwa enye into ebuhlungu siyokhuluma ngelinye ilanga eyenzekayo uyayishiya ingane ekhakonina igcine yonke nje ukudla sekuphakiwe ukudla kufana mhlambe kusetafuleni noma sisekhaya ukudla kuphakwe ebhodweni emakhaya itafula alikho abekiwe amaplate aqhelile kodwa uthola ukuthi lengane yentombazane ehambe yogana ayinalo igunya lokusukuma kuqala kuphakiwe impela ukudla kuyafana yalingana futhi kodwa ayikwazi ukukhetha iplate kuqala ayikwazi ukuthi iyolithatha kuqala noma ngathatha uma wazo umalumekazi ethi kufanele ukuthi yona isukume kamuva mayisukume kuqala uzosukuma wena ubona unyoko uyabona kuyafana le uyabona omalumekazi noma kwesinye isikhathi umuntu ehlukunyezwe udadewabo kanina ngoba nomshado phela usuyivela kancane manje usuwazi wathathwa njengempumelelo usuyivela kancane abafana bayaphuzela madodana namantombazane ayaphuzela ngana sikhathi sokugana khona abazosala khona abazosala manje into ebalekile kuya ngesimo ukuthi isimo sinjani ungayibuzi futhi ingane umalumekazi wakho ukuphethe kanjani wena zibhekele isimo ngeke ungazi ingane mayingahleli kahle kodwa nje mina ngikhuluma nalamadoda athatha abantu abanengane umthatha umazi ukuthi unengane noma uqoma umvuselele umazi ukuthi unengane la uyenzeka umvuselele obe ngawuthi unengane ezu8 zigcwele wonke umsinga lo ezinye zeMaritzburg ezinye lapha lezo ngane lezo azimthuma ngumvuselele akazoshela onina ukuze ingane ngezulo oyisala uzingane ngezulo oyisala le ayizingane la ekhaya bese nibadala phela umndeni uba nesandla esikhulu angithi ke uzomthathileke unengane nizohlala naye la ekhaya umndeni usuyabiza ingane la ngoba abanye abantu ekufanele ukuthi bebambe iqhaza lapha ekabani ingane ekamakoti ekamakoti okay abasayiqhawula nokuqhawula idlule ingane ekhona baqhawula lezakho lengane yami noma kuthiwa ake libize ingane kabani isale eminyango Nkosi yami ingane siyibhocobele engathi ingane yiye yathuma lesishimane sakini ukuthi asiyoshela unina umndeni unesandla ekutheni ingane nazo zingahlali kahle into ebalekile ke mawubona umndeni wakini uyabheda phuma la kulomuzi omkhulu hambe yokwakho umuzi uhlalele kahle nomkakho umndeni niubone ngaleso sikhathi inihlalele kahle ngoba abanye ngisho ingane zila ebaleni zikhona ziningi khona nalengane le bayibeka kabi bethakazela ingane bethakazela bese kuthiwe nalokho kukamakoti uyabuza omunye ubaba uyafikela nomalume uqhamuke egoli awekabanike lengane lo dodo ozalo mamntu akubonana mamntu awuhlale umndeni nawo unesandla ukuthi ingane zingahlali kahle ngithi ke mina abantu ingane yakini mayikhethe ukuthanda umuntu onengane ngabe umzukulu ngabe intombazane ithanda umuntu onengane noma umfana uthatha umuntu onengane lengane ayinacala imthuma ngalo muntu wake ndakagana umuntu onengane ingane mawuza ukuthi awuyithandi zenzise hlale phekwe nalithi ingane yiye endala ngithi sehlele ingane la sofuna ukuzipha imali abenqena abantu ekhipha ishuma anikele eqela iyonika le yebo into le yenzekayo funa ngibona ukuthi ayenza le hayi lutho ukuthi ke abantu umndeni nawo uneqhaza kufanele ulibambe abantu mabethandanela basucatsha egcine kumakoti esenza lento eyenziwa abakoti bamanje egcine ngasayi
kulomuzi wakini egcina umakoti engasayingene awuzofundezeka eyeke ngoba uyazi ukuthi kuzobe kuphuma nanokuthi ingane makuthiwa ke kunokuthi thina njengathi thina sibane ekhaya wenza umsebenzi umfowethu sengigcina lengane le usho ngoba siyahamba sonke la ekhaya siyakamfowethu yona kufanele iye ekhaya konina ngoba mayiya lapha abafowethu namakhosikazi abo noma ingane abazoyiphatha kahle uyabona fanele kwenziwe njani manje umndeni usuyaqhaqhazela labantu vele manje isimo sisho njalo ngoba sizele inkulukuthi abafana nemkulukuthi amantombazane kukhona abantu mabehlukana sebenengane khona umkulukuthi phakathi kwabo khona obhedayo phakathi kwabo manje ngoba vele sizele nemkulukuthi ishiya ingane emzini yabantu lezi ngane zizogcina zingagananga ngoba yaba nebhadi yathandana nomkulukuthi ozoyichaphaza kusho ukuthi ayithathwe lengane ingane lena mawuza ukuthi awuyithandi zenzise ngoba uzogcina usulahlekelwa nayi le ndodana yakho nayi lo makoti nayi le ndodakazi nayi labazukulu laba bakho ke ngenxa ukuthi abasafundi vele ukubandakanya nani ngoba nifike nina nihlabele ingane bona ngabavumelene laba bathandanayo bayayithanda ngoba ihleli la ekhaya yebo ayi kuthi wahlala phekwe nalithi awuthi sibheke la ukuthi ngabe bathina abantu ekhasini la ku Facebook live Uzweledinga Sondzaba uthi kanti yave inenhlanhla yebo bese unkanyiso mdladla uthi sekuyisa leso sikhathi samaqiniso uthi hashtag awahlala obala amaqiniso sibonge inkulumo yenu bafowethu #sehlukile siyabonga kakhulu umfoka mdladla kodwa lokhu kuphawula lokhu ngihlaba umxhele kakhulu umntungwa ngifuna ukuthi uvele ungithele shophu kamnandi ngoba siyipholela kusofa umnyaka wesihlalo kusihlalo sentokozo ngifuna ungihlale nje kancane uvele nje umbono wakho nje isecond ngoba siyihlalele nje siyiphumele nelanga libalele ngiyabona manje kazi ukuthi hayi iyakushisisa lendaba usumdala uma ungabe ubheka ngombono wakho nje ngoba phela usukhulile ikuphi okuyikhona okungcono ukuthi mhlambe umuntu ingane eyishiye noma ehambe nayo ukuthi evale ngizwile ukuthi uthe uthi kuyadependa kodwa nje uma ubheka ngombono wakho mangathiwa nje sikhetha kodwa isale noma ehambe nayo ngoba ukubheka izimo ezenzekalayo hayi lapho ayangikhetha ngoba wathi ngimchazi ukuthi kuya ngokuthi abantu banjani phambilini ingane yayithi mayisele yayithi ingane mangabe ngoba nengane yomfana nayo yayihlale kwakuba ingane yakagogo ogogo abayigogo iningi labo manje abasekho uyabona mangabe hamba logogo izoyapi lengane mayehamba ugogo yazashoda ogogo mayehamba ugogo emhlabeni ingane izoyapi sekufanele manje ingane ihamba iphenyelwa manje kodwa unini uyaphila noma uyesu uyaphila ilokho ke abantu ababambisana into eyosiza lapho ukuthi nje lento engiyishilo ukuthi mawubona wena ukuthi unizoba nenkinga nalengane usulokhu uzenzisa nisathandana mtshele nje ukuthi mina ngiyakuthanda ukuthi ingane yakhe angiyifuni khona ezosheshe kwayo uyabona kodwa nje yabona lento lena eshiwo umfowethu la uthe ubani Uzweledinga Sondzaba ethi kanti ave nenhlanhla ngempela yabona mawuke wenza icala enganeni ingane ke masiya angiyena mina umuntu weBhayibheli kakhulu kodwa ngiyalazi ngiyakuthanda futhi okunye okuphakathi okunye futhi angikuthanda akuyohlala phezukwayo lokho engikuthandayo ngokweBhayibheli ingane iyangqama ezulwini iyanje akubuzwa amayifi ingane iyanje akubuzwa ngisho edlozini ingane iyangqama ayilokhu ingane ngoba isuke ingakakwazi ukuthatha isinqumo wena uzonda umuntu ongenacala kusho kulokho kuchaza ukuthi ngoba ethi nje inengane la Uzweledinga ngoba ethi inenhlanhla uqinisile okusho ukuthi wena mawungayifuni lengane awufuni idlozi lakini ngoba idlozi velile licelela uNkulunkulu awufuni uNkulunkulu noma ungafika esontweni uthi fire ka7 abathiwa shout fire uthi fire ka7 kodwa mangabe uzonda ingane uzonda uNkulunkulu uqobo okungenza ukuthi kube nomthelela ngisho ingane enizozala la
zingabi lutho lezi ngane leyangane ongayifuni ibe utho. Khanda ingane ayinacala ngale kwalokho hlukana nonina hlukana noyise zisasuka mayethi nje nginengane oniyaxolisa ungamchaphazi ayifani kuyohlala phezulu nalithi okanye ukhetho kodwa vele usibone nokuthi igama lami nguvuselele walinde isibongo sifile sathinta sihleli sofuna lomhlaba setozo yabo isihlalo sentokozo. Umsinga FM sehlukile.